iPhone? Yeah, no. Past tense. Present tense, iPhone. Past tense. Ngikubamba inkunzi manje lethela leyo phone. Ayingeni. Athi lo bhobo bloody nyoni. Ayiwo, aphinda abuye empeni. Manje nje aphila kusiza ngani maqabanga? Let your phone with bloody nyoni, stop training and shit, man. Mnyamli. Ngeke usithole. Mnyamli. Fuck! Lengoma iphelelani? Oyamba. Wait up. Ngimtholile